Ngiyabingelela bazalwane nangalesi sikhathi egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu osilekelelayo, uNkulunkulu osizwelayo, uNkulunkulu osithandayo. uNkulunkulu omuhle ongcwele. Siyambonga kakhulu bazalwane ngalezi imfundiso. Ungathalalisi mawuzwa lezi imfundiso. Kuyahlanjululwa manje, kuhlanjululwa ibandla likaKristu. Liyaphosishinwa. Libuyiselwa kwiposition uNkulunkulu ayilifuna kuyo eqaleni. Sibuyela kulokhu Jesu akumisayo esemhlabeni. So ngakho ke bazalwane kuyahlungwa manje. Kuhlungwa ibandla elizovuma, abantu abazovuma babe ibandla likaKristu kulesi sikhathi, kulesi sizukulwane. Bayenza intando kaNkulunkulu iphelele. Bangasaba ama persecutions. Abantu abazoyidela bathabathe isiphambano sabe imihla ngemihla njengokusho kuka Luke chapter 9 from verse 23 to 26. Kumkhuleko kwami nokunxusa kwami ukuthi noma ubani lomyalezo ozofinyelela kuye athuthumele ayihlola impilo yakhe, ayihlambulula, ayingcwelise, avume la engenzanga kahle khona, aphenduke, ashiye indlela zezwe, indlela zobumnyama. Ngoba isikhathi manje sokuphenduka kwebandla, sokuphenduka kwabantu abasindisiwe, not izoni kuphela. Lo myalezo uqondene nabasindisiwe ukuba baphenduke endleleni zalilizwe bayishiye, bapheleliswe embusweni kaNkulunkulu. Isambulo 21 verse 8 sithi amagwala abanengekayo abangakholwayo, iphingi, ifeba, babulala abathakathi, abathanda amanga nabaqamba amanga, siyabala laphana. Isambulo 21 verse 8 sithi bonke laba banjeni isabelo sabo echibini lomlilo. Ungathi mawuzwa lemiyalezo kulama audios kube khona ukunengeka kuwe, ngoba izwi likaNkulunkulu elibazalwane. uNkulunkulu ufuna silishumele ngesibindi. Ithi mawufunda izenzo chapter 4 verse 27 ukuthi abapostoli bakhuleka ukuba bashumayele izwi likaNkulunkulu ngesibindi esonke. Nathi bazalwane sekwisikhathi manje leso ukuthi sikhuluma izwi likaNkulunkulu ngesibindi. Isikhathi manje siphelile. Asingashumayeleli ukuthi sizothandwa ngabantu. Singashumayeleli ukuthi sonikelelwa ngabantu. Ake sishumayelele manje ukuthi uNkulunkulu adunyiswe. Abafuna iqiniso, abafuna ukusizakala basizakale. Babonge badumise uNkulunkulu ophilayo. Ake sishumayelele ukusizakala kwemphefumulo. Sifundisele ukusizakala kwabantu. Bamazi uNkulunkulu badalile, bayazi inkosi uJesu ebafele esiphambanweni. Kule audio bazalwane ngifisa ukuthi ke sibuke incwadi yesiprofetho senkosi uJesu maqondana nezinsuku zokugcina. Kunencwadi uJesu ayikhothile, incwadi kaDaniel, isiprofetho sikaDaniel. Uma ngabe singasiqonde lesi siprofetho, kukhona la sizoshayeka khona abazalwane maqondana nokuyilungiselela kulesi sikhathi esikuso, maqondana nokuma kahle phambi kaNkulunkulu kulesi sikhathi esikuso. Ngoba sizohamba ngeera ebilokhu ikhona egameni lokuthi sisindisiwe. Kanti kunama errors amaningi
kunezinto eziningi ezingenzekanga kahle ezingenzeki kahle ezingeyona lento efunwa uNkulunkulu kumuntu okuthiwa usindisiwe. Uma kuthiwa sisizwe singcwele siuhlanga olukhethekileyo, we are a government our own. Khona into engahambi kahle njengamanje. Lokho esibizwa ngakho yizwi kaNkulunkulu kuyaphambana nendlela esiyo njengamanje. I-era leyo. So kumele ukuthi si-understand lencwadi noma lesi siprofetho sikaDaniel. Sizofunda ke njengamanje siqale lapha na ku Matthew chapter 24. uMatthew chapter 24 sofunda kuverse 1. Uthi right, kuthe uJesu esephumile ethempelini wahamba kwasondela abafundi bakhe bamkhombisa izakhiwo zethempeli. Waphendula wathi kubo, anikuboni yini konke lokhu na? Ngiqinisile ngithi kini akuyi kushiywa lapha itshe phezulu kwelinye elingaye kudilizwa phansi. Esahleli entabeni abafundi beza kuye ngasese bathi, sitshele ukuthi lokhu kuyakwenzeka nini futhi siyakuba yini isibonakaliso sokufika kwakho nomhla wokuphela na? Right. Into esithola labazalwane uma ufunda enye version yesiZulu u1950 isihloko sakhona sithi ukuchithwa kweJerusalema nokufika kwendodana yomuntu. Kulama verse esiwafundela u4 uMatthew 24 from verse 1 to 4. Abafundi bakaJesu bamkhombisa ubukhazikhazi ubuhle bethempeli lalakhiwo Herodi. Ithi inkosi uJesu, aniyiboni yonke lento, ngeke kusala itshe phezulu kwetshe lizochithwa leli Jerusalem. Leso siprofetho sika Jesu senzeka. Ungixolele mangakhothanga kahle, cishe uJesu wabulawa la around 31 AD. AD 31. Ithempeli lona labhidlizwa laqedwa ngo AD 70. Kwakuyi first century leyo. Icentury 100, iminyaka u100. Iminyaka u100 yokuqala njengoba njengamanje seseminyakeni sesino 100 sesiminyaka manje 2300 bangako 100 lapho. So makuthiwa u22nd century, 21st century uma uma sithi 2000 years kusho ukuthi o100 abangaki labo about 20 2001 2002 2003 ama-century amangaki lawo o100 abangaki labo 21 22 i-century ka23 lesikuyona manje ku2023. So ku first century AD 70 uJesu isiprofethile ngokubhidlizwa kwethempeli siyafezeka. AmaJuda alwa nombuso wamaRoma ahlulwa. Emva kwalokho kwashiswa ithempeli labhidlizwa lashiswa kwangasala itshe phezulu kwetshe, ahlakazwa bathunjwa amaJuda, bathunjelwa benziwe igqila emagumbini onke amanye omhlaba, bahlakazelwa endaweni zonke emhlabeni wonke. Okay ke bazalwane, angikho lapho kakhulu. Khona la engifuna ukuthi sifike khona kwisiprofetho sika Daniel esikhothwe inkosi uJesu kule ncwadi kaMateyu. Uma ngabe ukhuluma ngoIsrayeli, ukhuluma ngenhlamvu yeso, iso likaNkulunkulu. Uma ukhuluma ngoIsrayeli, ukhuluma ngemark uNkulunkulu amaka ngayo izikhathi
sokuthi manje isikhathi seni uNkulunkulu isona sizwe asibekile emhlabeni ukuthi uNkulunkulu akhombise abonise izizwe zonke zomhlaba ilanguage uNkulunkulu akhuluma ngayo uIsrael. uIsrael uyilanguage kaNkulunkulu akhuluma ngayo ngeprogram yakhe maqondana nokuphila nezimo nekhathi lokho kuthiwa ama dispensations emhlabeni. Ukuthi ke manje emva kwalesi sikhathi makuphela lesi sikhathi singena kulesi sikhathi kwenzakalani. So ke isizathu sokuthi ke ngikhulume ngalesi siprofeto kukuba sibone iprogram kaNkulunkulu ngomhlaba ukuthi uzohamba kuziphi igaba ugcine kuphi. Si understand masifunde iBhayibheli lethu so that so understand nesikhathi esikuso manje. Uma ufunda lapha abazalwane uverse 3 uMatthew 24 esahlezi entabeni iminqumo abafundi beza kuye bebodwa bathi sitshele ukuthi lokhu kuyakuba nini. Umbuzo oqala lowo. Bese kuthi umbuzo wesibili nesibonakaliso sokuza kwakho. Umbuzo wesibili lowo. Nesokuphela kwezwe siyakuba nini na? Mhlambe singayihlanganisa lemibuzo emibili kodwa imibuzo emibili kodwa singayihlanganisa kube umbuzo owodwa. Isibonakaliso sokuza kwakho nesibonakaliso sokuphela kwezwe. Sicela usitshele Nkosi uJesu kubuza abafundi bakhe. Right? Sitshele ukuthi lokhu kuyakuba nini. Sitshele ukuthi ke lokhu kubhidlika kwethempeli, lokhu kubhidlizwa kwesithi iJerusalem lapha kwaIsrael kuyakuba nini. 2 Isibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siyakuba nini. So ke la uJesu mayiphendula uphendula manje uphendulela ukuthi iJerusalem lizobhujiswa nini. Leli elali nethempeli ababebuza belibuka ngaleso sikhathi abafundi bakaJesu. Sengishilo ukuthi lelo thempeli nalelo Jerusalem labhedlizwa ngo AD 70. Sesuphendulele kumbuzo oqala ukuthi ke mayethu uJesu akuyikusala ngiqinisile ngithi kina akuyishiwa itshe akuyishiwa lapha itshe phezulu kwetshe elingayo kubhidlizelwa phansi. Senguphendulile lo mbuzo lo ukuthi kuyokwenzeka nini lokho kwenzeke ngo AD 70. Right, bese kuthi ke imibuzo esele ke manje ke isibonakaliso sokuza kwakho Nkosi uJesu kanye nesokuphela kwani kwezwe. Uma lo mbuzo sizokwazi ukuthi siuphendule kahle su understand abazalwane bese sibuka isikhathi manje sikuso, then ke lokho kuzosikhuthaza ukuthi umuntu nomuntu akwazi ukuluobheya lelizwi lika Jesu lithi umuntu ethanda ukuzemva kwamakazidela athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Kuyakumsizana ukuthi umuntu azuzizwe lonke alahleke lokuphila kwakhe na. Umuntu enezinhloni ngami nami ngoba namahloni ngaye. Umuntu uzokwazi ukuthatha isinqumo sokudela konke athabathe isiphambano imihla ngemihla alandele iNkosi uJesu aphume kuma world systems onke lelizwe ngoba kuprofethiwe ngako ukuthi isikhathi sawo sizophela zonke indlela zokuphila abazalwane. Ake seqenike manje lapha ku Matthew 24 siye ku verse 15. Noma siqale ukufunda ku verse 11. Right, u verse 11 uthi kuya kuvela abaprofeti abaningi, abaprofeti bamanga abaningi badukise abaningi. Ngenxa yokwanda kobubi kuza kuphola uthando lwabaningi. uJesu njalo usa attenda lo mbuzo wabafundi bakhe behleli lapha entabeni. Uthi ke uJesu manje mayikhuluma nabo isiprofeto lesi kuyokwanda ububi emhlabeni. Umphumela wokwanda kobubi kubazalwane kuyoba ukuba abaningi bapholele uthando.
ukupholelwa uthando lukaNkulunkulu kusho idisaster ngoba u1 John chapter 2 from verse 15 lithi ningalithandi izwe nakho konke okukulo. Umuntu ethandizwe uthando lukaNkulunkulu alukho kuye. So ke uma sisathanda izinto zalelizwe, impumelelo yalelizwe, ubuhle balelizwe, indlela zalelizwe, ingcebo yalelizwe, inhlala kahle, comfort yalelizwe, uthando lukaNkulunkulu alukho kithi. So ke uthi uJesu ngenxa yokwanda kobubi, ububi buphi? Ububi yizo lezi indlela zabezizwe. Yiwo lama systems alelizwe. Kubantu aziwa ngokuthi mahle, ayanconywa ngoba aphumelelisa abantu lama systems. Kodwa kuNkulunkulu uJesu kubenga ukuthi ububi. Uma kwanda lobu bubi bengcebo, betechnology, bobukhazikhazi, bescience, bezinto ezinhle, ubucwebecwebe balelizwe, impumelelo yalelizwe, yabona kuyakhiwa ama inventions, kuya-inventwa izinto eziningi ezifikayo, yabona kuya researchwa ngapha, kutholakala izinto ezintsha ey'cutshunguliwe, ekade icutshungulwa, kutholakala izinto ezintsha zilethwe kubantu, yabona zikhanuleke. So uthi uJesu ngokwanda kobubi, ngenkathi kwanda ubuhle bezinto, kwanda ububi kubantu beyifuna lezi zinto, bezondana, bebulalana, becorrupt, bekhohlakala, beqamba amanga, begebengana, bentshontshelana, befelana umona, bethakathana, uyabona, bebanga, belwa. So uyabona ukuthi ububi bunjani manje emhlabeni, kunzima manje emhlabeni. Buqhamuka ngani lobu bubi? Buqhamuka ngama world systems. So uthi uJesu ngenxa kwanda lobu bubi lobo, abaningi kuyophola uthando. Luqedwa yini? Lipholiswa yini uthando? Kusho ukuthi uthando selungena kulezi zinto, bathanda lezi zinto abazalwane. Bese liyaphola uthando lukaNkulunkulu. Bese isikhathi esiningi ubona ngani ukuthi umuntu uthando lwakhe liphelile, lupholile engxenyeni ethile. Uma umuntu epholelwa uthando lokuthanda uNkulunkulu, kusho ukuthi usethanda ini? Izinto zasezweni. Ubona ngesikhathi asichithayo namhlanje abantu abaningi abakholwayo babhizi ngeminako yalelizwe, ngama interest abo, ngama careers yabo, ngempumelelo yabo, ngezinto zabo. So usuyabona ukuthi uthando lunjani? Lupholile. Yabona, ukushisekela uNkulunkulu nokunaka izinto zikaNkulunkulu, ukuhlanganyela kwabazalwane, bekhuthazana, behlangana, behuba amahubo komoya, beyingcwelisa, beshumayela, befakaza ngoJesu, kushunyela uJesu ophilayo, inkambo yomuntu ubungcwele, uyabona, lupholile uthando ngezindlela eziningi. So ke manje usuyabona ukuthi isikhathi sinike manje lesi siprofeto sika Jesu siphila thina ekufezekeni kwaso kulesi sikhathi. Lokho kusho ukuthini lokho? Wenze njani njengamanje wena? Yini okufanele kuyenze? Uma ngabuzwa le audio, inhloso yale audio bazalwane, lesi sifundo kukuba uvuseleleke. Mase uvuselelekile, uxwaye, uqwashe, uthuke, uthuthumele, usabe, ngoba kusho ukuthi isikhathi siphelile. Uzihlole wena, examine yourself. Then ukuthi usami kukho yini ukukholwa. Buka isikhathi sakho osichithayo ngezinto osichitha ngazo, ukuthi ngabe izinto zalelizwe eziqondene nokusiza inyama noma izinto zikamoya eqondene nokuthokozisa uNkulunkulu. Buka isikhathi sakho ukuthi usichitha kuphi. So buka njengamanje status sebandla, abantu abathi basindisiwe ukuthi sinjani emhlabeni. Ziposition ithatha isinqumo sokuphenduka. Kwamanye ama-audio ngikhulumile ngendaba yokuthatha isinqumo. Thatha isinqumo sokuphenduka, sokushintsha impilo yakho, sokushintsha ukwenza kwakho. Yes, kuzoba tough labo bantu abazothatha isinqumo sokuthokozisa uNkulunkulu, sokusaba uNkulunkulu kulesi sikhathi la kwande khona ububi. Ngoba abantu ububi babuthatha ngokuthi into eright, into enhle. Uma uzophila impilo ehlukile kweyabo, then bazokunothisa. Then bese beyakubandlulula, bese bazothi uma bekunothisa bese bezama indlela yokuthi bakudiscourage, balwe nobuhle bempilo oyiphilayo. Bazozama ukuthi bakulinge, bakuyenge, bakonise, then bakudiscourage, bakwenza ukuthi impilo yakhe ibe muncu.
So khona lapho uJesu athi khona kodwa obekezela kuze kube sekupheleni uyena yokusindiswa. Kumele uqiniseleke manje mawuthatha isinqumo sokuphila ubungcwele gelekeqe. And ngeke ukuphila ubungcwele usenabo, usehamba indlela zabo, usafuna impumelelo njengabo, usahupha ama careers, usalungiselela uprepare ibright future ngendlela yabo yalelizwe. Ngeke ukwazi ukuphila ubungcwele. Kumele ukuthi uphume phakathi kwabo njengokusho kwa 2 Corinthians chapter 6 from verse 14 to 18 ukuthi phumani phakathi kwabo ningathinti okungcolileyo. Izindlela zalelizwe kulesi sikhathi esiphila kuso zingcolile ngendlela eningi bazalwane. Obunye ububu uJesu akhuluma ngabo ukuthi ibuyokande emhlabeni. Ake ngenze isibonelo nje. Ziningi izinto ezivusa inkanuko kulesikhathi esiphila kuzona. Ama social network, social media, uma ngikhuluma nge-social media ngihlanganisa yonke izinto zama television nani. Then si expose bazalwane ezintweni ezivusa inyama, ezivusa inkanuko zenyama bese siholeleke ekutheni sone. Yabona? Ithomba abantu abayibuka abathunyelwa zona, ukudla esikudlayo bazalwane kunama chemicals afakiwe, yabona, astimulator inkanuko zenyama. Abantu bashiselwe igazi bese benza ucansi oluyisono olungaphandle komshado, baphinga nabantu bahlobongana, ukuhlobongwa umuntu oyocansini engashadile, baphingane ukuphinga umuntu oyocansini ongesilona lomshado. So ziningi izono nobubi nokukhanukelana nokuhalelana nokufisana oku-influencewa ukudla esikudlayo nephuzo. Khona iphuzo okuthiwa ama energy drink, energizer, lezi zinto mase wenze research ukuthi zakhiwa kangani, zakhiwa kanjani, then uma ngase futhi uthandaza ucela umoya ngcwele kwambulele ukuthi lezi zinto abanikazi bazo uma bezakha imotive yabo beside ukuthi bazophusisa abantu, imotive yabo yini. Kuyakhulunywa isikhathi lezi zinto zakhiwe, isikhathi iplanwa ukuthi sokwakha ama drink kanje, sokwakha ukudla okunjena. Inhloso is to change umuntu kulomfanekiso ayiwo kaNkuluNkulu, ushintshwe umuntu athathe icharacter kaSathane, so that abantu bezolingisa, bezofana, bezohambelana, bavumelane nebeast antichrist, babe necharacter kaSathane. Kunjani njengamanje bazalwane? Sikhala ngokuthi kunesihluku esikhulu emhlabeni, abantu sebephenduka izilwane. Kunjalo nje benziwa abantu bazalwane, benziwa nangemjovo abayijovayo, iphilisi idrug. So ama drugs lawa anconyiwe angamaphilisi athole ebhedlela, kuyadliwa. Kunohlobo lwamaphilisi olidliwayo kuthiwa liyaqinisa, lunikeza amandla. Ziningi izinto ezidliwa ngabantu ngenxa ukuthi babhizi bafuna impumelelo yalesi sikhathi yalelizwe. So ke manje bafuneka ukuthi babe ne-energy, babe namandla. So ke ukudla kunama fast food kwakhiwe lokhu kudla, kuthakathiwe, kukhulunyiwe, kukhastwe ama spells kukho, kwaba nezinto ezikhulunywa namazwi eqalekisa akhulunywayo. That is why ubona izifo zingaka kulesi sikhathi, abantu begula kangaka, befaka kangaka, abantu bezilwane bezondana kangaka, abantu ukusaba uNkulunkulu sekwehlile manje. Abasemsaba uNkulunkulu nabathi bayakholwa abanoNkulunkulu basindisiwe. Yabona nje awumangala umuntu ekhuluma into ekuthusayo nekumangazayo engafanele ngabe iphuma emlonyeni ukuthiwa umuntu okholwayo usindisiwe. Aqhamuka umuntu agqoke ngendlela ethile, uxake ukuthi lo muntu kodwa uyasibona isilingo umuntu wesifazane azolinga ngaso abantu besilisa ngendlela agqoke ngayo. Umoya ngcwele uthini kulo muntu uma uthi umoya ngcwele ukhona? So ziningi izinto ezenzala nje bazalwane, miningi imkhuba, indaba izwakalayo, inhlekelele ezenzakalayo, ingozi, igameko, ama scandals, kuningi okwenzakalayo. Yila uJesu athe khona ngenxa kwanda kobubi kuyophola uthando kwabaningi. Right, uma sekuvuka inkanuko abantu belalana,
ngaphandle kocansi olunqunywa uNkulunkulu olungcwele lomshado, then nabo abashadile futhi ngenxa ukuthi babhizi neminako yabo akafuni umuntu ukukhulelwa, uyavala inzalo noma akukhishwa isibeletho enze abortion. Lezo zinto bazalwane ziwububi phambi kaNkulunkulu and ziyafundelwa ngokwesystem of education yalelizwe. Then mase ifundelwe ziyaphambana nentando kaNkulunkulu, ngoba ngenkathi umuntu ecommit enze i-abortion uyabulala. iBhayibheli lithe ungabulali. Zonke lezi zinto bazalwane zukwanda kwani kobubi emhlabeni. Isibonelo nje lesengisenzayo bazalwane ukuthi sekuvuka inkanuko ke manje ngenxa yonke lento ekhona emhlabeni edliwayo ephuzwayo, izinto ezibukwayo egameni lokuthi technology ziyanconywa, uyabona, egameni lokuthi abantu bafundile bayaphumelela kuyasetshenzwa, uyabona. Zonke lezi zinto zihlangene, i-motive behind usathana ezanayo ukuba kudestroy abantu, udestroy umhlaba, uyacorruptwa, uyonakaliswa, ugcwala inkohlakalo kubantu. Yiyo lento ekukhalwa ngayo njengamanje. uJesu uprofethile ukuthi ke ngenxa yokwenda kobubi kuyophola uthando kwabaningi. Ukushisekela uNkulunkulu kubazalwane, ukushumela ivangeli eqiniso, ukumela ivangeli, ukuphila ubungcwele kuyehla kakhulu. Igrafu yehle kakhulu kubazalwane. uJesu wayibona lento, wayikhuluma, wayiprofetha ngomoya kaNkulunkulu ongcwele. Manje siyayibona ukuthi yenzeka. Check yourself ukuthi ukuphi. Bazalwane, abantu abafuni ukuzala noma beshadile, alala umuntu nendoda yakhe noma indoda ilale nenkosikazi wayo, uma sekufuneka dedele imbe wachithe kuze kwakhe kumntwana achithele ngaphandle. Ukuchithela ngaphandle kuyafana ncamashi nohushulisisiso, ukwenza abortion. Kokubili ukubulala kuphambene nentando kaNkulunkulu. So abantu njengamanje bafuna imali, badayisa ama-spams, bahambe boyodayisa ama-spams. Lezi belethe ekhishwa abazalwane niyomangala mase uNkulunkulu anambulela ukuthi amahlule enziwani ngenkathi umuntu enze abortion lapha nakulimala isibeletho sikhishwe, kuthathwa amahlule ama-fetuses idayiswe, then niyomangala zonke lezi zinto abazalwane. Egameni ukuthi kufuneka imali, egameni ukuthi abantu bafuna ukuba bahle, kufuneka kwenziwe ama-cosmetics athile, funeke kwenziwe amamenu okudla athile ozothi uma ukudla lokudla isikhumba sakho sifana nesomntwana sibe refreshed, sibe sihle. Ziningi izinto ama-lotions akhandwayo egameni lokuthi abantu funeke babe bahle. Amanye awo akhandwa ngezinto lezi ezithathwa kini, izizitho zomzimba. Bazalwane, isikhathi sokuyihlambulula manje sokuyingcwelisa egameni lenkosi ethu Jesu. Phumani phakathi kwabo ningathinto okungcolileyo. Uthi uNkulunkulu lapha kuverse 17 verse 18, 2 Corinthians chapter 6, uthi ukuze nginamukele. Isambulo 18 verse 4, phumani bantu bami phakathi kwalo iBhabhiloni. This is a Babylonian system bazalwane. Ukuze uNkulunkulu ethi asamukele bazalwane, kumele siphume phakathi kwabantu balelizwe. Siphume kuma systems zabo. Uma uthanda umsebenzi wakho, uthanda iprofession yakho, yiyo lena ke embi exabanisa noNkulunkulu, futhi wena umfezi ungumfulfili walesi siprofeto sika Jesu sokwanda kobubi, uyingxenye, une impact, une contribution ekwandiseni ububi kulesi sikhathi. And ngenxa yokuthi unake iprofession yakho embi, unake icareer yakho lena embi ngoba ingeyalelizwe, yandisa ububi, i-add ububi, ispread ububi, then uthando kaNkulunkulu wehlile. So ngeke uthande uNkulunkulu ngapha uthandizwe, uthande izinto zakho. We have to choose between the two. Bambalwa abantu abazokhuluma kanje bazalwane njengoba ngikhuluma bakutshela iqiniso. Ezinye inceke uNkulunkulu ukhulumile nazo, wambula izinto ezinkulu zasaba. Zasaba ukulahlekelwa abantu, zasaba ukuzondwa abantu, zasaba ukuzondwa uhulumeni, zasaba ukuvukelwa abantu. Uma ukhona lapho uyayizwa le order kanti uNkulunkulu unezinto ayikhuluma wasaba ukuzisho, unethuba lokuthi uphenduke inceke enkosi njengamanje. Kufuneka abantu abanesibindi njengamanje. Uthandaza umthandazo owathandazwa abapostoli benkosi uJesu lapha encwadini zeNzo chapter 4 ngengakhothi eqaleni.
ngithi from verse 27 ungixolele ivesi lingesilodwa uzolithola lapho. Bathandaza laba abazalwane becela ukuthi inkosi sicela ukushumela izwi lakho, usipha amandla shumela izwi lakho ngesibindi sonke. And mabeqeda ukuthandaza kwazamazama indawo abekuyona, and umphumela baphuma bashumela izwi kaNkulunkulu ngesibindi. Umuzwa le audio awukuthatha isinqumo sokuphenduka bese uyathandaza ucela uNkulunkulu akuthethelele, uyihlambulule, uyingcwelise, uvuma ukuthi inkosi mina ngikhuthazile isystem yalelizwe, ngikhuthazile ukuthi abantu abafunde, yabona, bangabi nasi isikhathi abantu ukuthi bafundise izwi likaNkulunkulu. Ngakhuthaza ukuthi abantu abaphumelele ngempumelelo yalelizwe yasenyameni, bangabi nasi abantu isikhathi sokwenza izinto uNkulunkulu ayibeke kubo, iphiwo zikamoya, baseve ibandla ngephiwo zikamoya engcwele, ngama ministries akubo. Uthe uJesu, you cannot serve two masters, ngeke ukhonze amakhosi amabili. uMatthew 6 verse 24, Luke 16 from verse 13 to 15. Abafarisi ababethanda imali bamkolodela uJesu lapha kuLuka 16 uverse 15 bangaphosisi, noma uverse 14, ngoba babethanda imali bamkolodela bamdelela uJesu. Uma uJesu eba expose ukuthi ngeke ukhonze umamona kanye nani noNkulunkulu, kanye nobani, kanye noNkulunkulu, ngeke ukhonze, you cannot serve God and mammon. So ngeke ukhonze uNkulunkulu ophilayo kanye nani nemali, umammon uGod of money. So ke sikhuthaza abantu ukuthi baphumelele uze bathole lezi imali, so that mase beyitholile bezonikela kithi thina sizinceke. Then kwanda ububi ngisho emabandleni, kwanda ububi ngisho kuma leaders, ngisho kubaholi kwi5fold ministry, kwanda ububi. Then ububi bokuthanda imali, bokuthanda impumelelo, bokuthanda udumo, bokuthanda izwe. Sashayeka, samshiya umoya engcwele, wasishiya umoya engcwele, samdabukisa umoya engcwele, wathutha umoya engcwele, sahamba ngenkanuko zethu. Abaningi abazinceke baqala bayokhendla manje, bafuna amandla. Ngapha sifuna udumo lokuthi sifundile, siyaphumelela, siyaprosper, yabona. We are thriving njengengceke nje, asihlupheki, salwa sathi sifuna ukuprove point ukuthi asihlupheki. Then sayifunela thina izinto athe uJesu kuMatthew 6, ningakhathazeki ukuthi nizodlana, ngoba bezizwe lokhu bayakufunisisa nina. Ubaba osezulwini uyazi ukuthi niyadinga, uyazi ukuthi niyadinga, kuzongezelwa kini. Sangakwenza lokho bazalwane, sahlambalaza uNkulunkulu, sathi abantu ababizwa uNkulunkulu bayahlupheka. Kusho ukuthi sakhuluma ilanguage nje bazalwane emhlambalaza uNkulunkulu wethu esikhundleni sokuthi simkhazimulise. Sonile izinceke zenkosi, isikhathi sokuphenduka manje. Umuzwa le audio liyona bambalwa abantu abazokutshela iqiniso njengamanje, ngoba abantu basayithanda izinto, bayithanda impumelelo elizwe. Njengoba ngikhuluma nje nawe ngomunye okhuthazayo ukuthi abantu baphumelele academically. Lo academical lona huye oyicarrier yayo yonke into ekuthiwa imbi, evil things, ngoba ubelethe uacademy lona ubelethe ububi bonke obuvela kuSathane. Kodwa uacademy uqhamuka negama ukuthi uzothuthukisa, uzosiza, uzokwenza impilo zethu zibe ngcono, siphile kangcono, sithuthuke. Amanga lawo kaSathane, ngikusho lokho ngiyinceke kaNkulunkulu, ngikhuluma izwi kaNkulunkulu ngesibindi. Uthe uJesu kuyokwanda ububi ensukwini zokugcina. Into eyandisa ububi njengamanje yiyo le academy system, academic system, lama careers, lokhu kufunda lokhu, lemsebenzi esetshenzwayo, ama professionals. Umuntu akwazi ukukhipha isibeletho esibekwe uNkulunkulu, ngoba lo muntu akasafuna ukuzala, vala inzalo, then avimbele abantu kufanele bafike emhlabeni. uNkulunkulu afuna ukuzofeza icebo lakhe ngabo. Lo muntu avala isibeletho, usivalwa odokotela, usivalwa amanesi afundile. Aqale lapha ekoleni kuma primary eza kuma high school afunda, agcine eseqeqeshela umsebenzi onomphumela okungcola phambi kaNkulunkulu. Asiphendukeni inceko zenkosi. Uma ukhona lapho umfundisi uzwa lo myalezo, phenduka. uNkulunkulu uyakuthanda nje uba uzwa lo myalezo njena. Yeka ukwenza isambulo 21 verse 8, yeka ukunengeka. Unengwa lo myalezo leliqiniso, kusho ukuthi isabelo sakhe ichibi lomlilo, kusho izwi likaNkulunkulu. Yilo leli ngilishumayelayo, engilikhulumayo ngesibindi. Asiyeke ukuba ngamagwala. Isambulo 21 verse 8 sithi amagwala, isabelo sawo amagwala ichibi lomlilo. Asiyeke ukuthakatha bazalwane. Isystem yonke ye-education iwubuthakathi
onke ama-professionals angabathakathi asiyeke ukuthakatha siphume siyeke ukungcola singayihlanganisi nabathakathi into eyezwe into kaSathane isosari uma ungachecka wenze i-research egamti isosari ulibheke nangesiGreek ulibheke la sisuka khona uzothola into ngisho uthi iqiniso amanye ama-version amabhayibheli ayifihla lezi zinto ngoba support isystem yalelizwe uma ngabe usahlanganyela entweni zobuthakathi noma ngayiphi indlela isabelo sakhe ichibile umlilo isambulo 21 verse 80 asiyeka amanga siphenduke amanga akaSathane uyise wamanga uSathane isystem yalelizwe yakhelwe emangeni isystem of education system of academy yakhelwe emangeni ngendlela eziningi ngisho nabantu ababizwa kuthiwa ama-lawyers abona basebenza ngamanga bamanipulate ulwazi oluyiqiniso so that mase bemanipulateile bazocontrol ingqondo yomuntu bakufundisiwe lokho baqeqeshiwe so that into eyiqiniso bayishintshe into engamanga bakwenza ukuthi uyikholwe ukuthi iqiniso then bakwenza ukuthi wena wazi ube right yabona ziningi indlela zokusebenza abazalwane ezingamanga ezihamba nale system of education system of lokozana profession system of academic so yonke lento bazalwane uma ungafuni ukuphuma kuyo ngeke usalizwe leli qiniso omunye elikhuluma uNkulunkulu bavusile kwezinye indawo kodwa uNkulunkulu wenza ukuthi lo myalezo ufinyelele kuwena uzwe egameni kaJesu phenduka njengamanje nceke enkosi phenduka nceke enkosi phenduka mzalwane phenduka mntwana kaNkulunkulu isikhathi manje lesi uyabona uJesu into ayiprofethile ukuthi iyafezeka manje vuma ukuthi lupholile uthando lokumela iqiniso lokuphila ubungcwele abanye bayifakile kulezi zinto bayafuna ukuphuma kusaphumeki kukhona uNkulunkulu okumehlulayo akukho yana uNkulunkulu ngenhliziyo yonke ukhale uyithoba uNkulunkulu uphenduka ucela kuthethelele uwedwe endaweni lapho uzobivalele khona uNkulunkulu akahluleki uzokusiza uma uphenduka ngeqiniso uphenduke ngeqiniso and mase uphenduka yazi ukuthi abantu bazokuvukela abantu bazomelana nawe abantu bazolwa nawe abantu bazoyenza impilo yakhe ibe isihogo la khona la emhlabeni okwesikhashana lokho uma usuphendukile uzoba nokuthula nenkosi uJesu uzoyizwela futhi nawe noma ungalahlekelwa izinto ulahlekelwe ikhadi ulahlekelwe abantu it's fine umusele noJesu ophilayo usele nomoya ingcwele usele noNkulunkulu ophezulu konke umdalo wezulu nomhlaba ubaba wethu osezulwini usele nezwi likaNkulunkulu kuphelele kuwe maduzane sizosuswa kulomhlaba sihambe sekhaya kufuneka abantu abazokhulumisa uNkulunkulu ngesibindi manje bazalwane ngeke ngene kuma details ukuthi amanga aqhamuka kanjani kule system of education kuma careers abantu le profession yakho inamanga phakathi amaningi ngisho le yakho impela oluyithanda ukuthi wena ufundela ukuba ukuthi uthanda ukuba ukuthi umsebenzi wakho ukuthi owufundele wena mzalwane usewumntwana osafunda esikoleni njengamanje wena ngani ongilalele njengamanje uzwa leli kuzana lentshumayelo leni lezi ifundo lizuza ukuthi uyayithanda ufisa ukuba yithi lento ofisa ukuba yiyo nje inamanga kaSathane ufisa into kaSathane izokudestroya izokufikisa esihogweni mongaphenduka uyishiye amaqiniso la uthi uNkulunkulu angiwakhulume bazalwane zithi inceke zenkosi abapostoli ake ninqume namhlanje uthi siyolalela nini noma silalela uNkulunkulu na ngoba thina sithunywe uNkulunkulu uma nithi singakhuluma iqiniso singakhuluma egameni lika Jesu siye ukukhuluma egameni lika Jesu kufanele silalele nini noma silalela uNkulunkulu na ake sishumele izwi leNkulunkulu ngesibindi bazalwane uNkulunkulu ufuna manje abantu abazomthanda ngenhliziyo yabe yonke ngengqondo yabo yonke ngamandla bonke ngomphefumulo bonke ngomoya wabo wonke bathanda umakhala nje wabe yithanda bona asiqhubekeni lapha kuMatthew 38 bazalwane sifuna ukuhlola incwadi kaDaniel ekhothwe inkosi uJesu ngenzeka mhlambe yona sihlole kwi-order elandelayo Verse 12 ngenxa yokwanda kobubi kuza kuphola uthando kwabaningi 13 kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni nguyena oyakusindiswa akuphelile ukusindiswa kwakho njengamanje
kumele ukhuthazele uphambana nesystem yalelizwe, uphambana nendlela zalelizwe, uphambana nabantu balelizwe, abantu bephambana nawe bekuvukela bekhuluma, yabona, kungazathi wena wenza izinto ezimbi kanti uexpose amaqiniso, then baphambane nawe abantu, khuthazela kuze kube sekupheleni, then your salvation shall be fulfilled. Wena uyena ke lo muntu okusindiswa, hayi umuntu okhuluma ngomlomo nje manje uthi usindisiwe but akenzi lutho ngempilo yakhe. Uyi-church goer, yabona, u-religious, ngoba uthi usindisiwe kusho ngomlomo but ubungcwele obufunwa uNkulunkulu ukuthi ahlukane nesystem, ahlukane nezwe, aphume ezweni, aphume kuphansi kwabantu bezwe, akayenzi lonto. Instead uwumngane nezwe. James chapter 4 verse 4, ubungane nezwe bubutha kuNkulunkulu. Lo muntu uyisitha sikaNkulunkulu kuba umngane nezwe, uzwana nezwe. Right, kulungile ke bazalwane. Uma kubiza ukuthi ngihlanjalwaze ngithuke ngalezinto engikhulumayo, kulungile, I'm ready to bear the shame. Kodwa unizobulizwa iqiniso and igazi lakho lisusiwe kimi, nami ngisusa igazi lakho phekwami. Angifuni bazalwane ukuba necala lokuthi angikutshelanga iqiniso. Into uNkulunkulu ayambule kimi wathi angitshela abantu bakhe, mina ngathula ngangatshela, then igazi lakho lobuzwa kimi. Nami kufuneka wazi, ngithela amalahle phezu kwakho, igazi lakho ngilibuyisela kuwe, ngilisusa kimi, ngiyageza izandla zami njengoba ngikhuluma kanjeni. Ungasho ukuthi awulizwanga iqiniso. And lento uma ifinyelele kuNkulunkulu uzobenze ama-means ukuthi uyizwe, bese uyathalalisa wena. Lo zobe kuthumelele naye ususa igazi lakhe phezu, igazi lakho phezu kwakhe, ugeza izandla zakhe ukuthi ulizwile iqiniso, uyakwazi wena, wangakutshela. So nje bekuthumela ozokuthumelela nawe uma usuzwile, uma ungabathumelelanga abantu igazi labo lobuza kuwe. Amagwala nephingi nabanengekayo isabelo sabo sechibini lomlilo elivutha umlilo nesibabuli. Right. Verse 15 noma uverse 14, leli vangeli lombuso liyakushunyayelwa ezweni lonke kube ngubufakazi ezizweni zonke andukuba kufike ukuphela. Sishumela ivangeli lombuso kaNkulunkulu manje gelekeqe bazalwana, asixubi nezwe. Ushunyelwe kakhulu isystem yalelizwe ukuthi abantu abaphumelele, baprospere, bafunde, basebenze ukuze bayikwazi ukuyimela, yabona. Kwabhidlika imishado, kwabhidlika imindeni ngenxa yalonto. Abantu bashada bengafunanga uNkulunkulu, bengafunanga icebo likaNkulunkulu, umuntu ashade carrier instead ukuthi ashade umuntu. Lithi iBhayibheli umfazi ofanele uvela kuNkulunkulu. Umfazi wangavela uNkulunkulu wavela kwicarrier. Abantu babuka ukuthi ufunde kangakanani bese umuntu eshada umuntu ngenxa ukuthi ufunde kangakanani, ngoba ufuna isecurity ukuthi aphile kahle. Kwashada nabantu abafundile, hayi abantu abahlaniswe ngokwecebo likaNkulunkulu. Kwenzakaleni lapho bazalwane? Kwenzakaleni lapho? Unengane engaki njengamanje? Kwenze njani? uNkulunkulu okunikeza lezo ngane noma wena uyifisele lezo ngane? Emva lokho wasuthi uyavala, emva lokho wasuthi ke usuyahlela umndeni. Kwenzakaleni? Zinganani idumbu usuyibulele ngalokho kuhlela kwakho, ngalokho kuvala kwakho? Yethi uthi uphila impilo engcwele usembusweni kaNkulunkulu. Leyo nto nje, lo mqondo nje bazalwane, leyo nto leyo uma uyibuka nje usuyihlola nawe imfanele uNkulunkulu lonto. Uma kuthiwa yenzani mayenziwe intando yakhe emhlabeni injengoba injalo enziwe ezulwini, uma ubuka nje udadisha izulu ucabanga nje ngalo, do you think into efana leyo nje, impilo enjalo, umcabango onjalo, icharacter enjalo, into ekhona nje ezulwini bazalwane mawucabanga nje? Yokuthi ikhushula izizwe, yokuthi kuvalwe ibeletho, athi umuntu uvala inzalo akasafuna ukuzala ngoba ufuna ukuyinaka yena nobuhle bakhe nempumelelo yakhe, ubuntu uyabambezeleka. Mucabanga nje into kaNkulunkulu leyo. Phenduka. No, phenduka. Musukenza likhona inhliziyo yakho, phenduka. Ithuba lakho leli. Uma uyibalekela lento, very soon umhlaba yagoqwa manje. Uzoyizwa, uzobhekana nawo phambi kohlalo sekwahlulelo. Leli ivangeli lombuso yilo lesishumayelo bazalwane, ivangeli lombuso kaNkulunkulu, ivangeli lensindiso gelekeqe, ivangeli lobungcwele, ivangeli likaNkulunkulu, ivangeli lokuphenduka nokuthethelelwa kwezono, ivangeli laphakade
lokuphila okuphakade ngoJesu Kristo wafa wavuka, ivangeli lombuso wasezulwini. Yilo leli sikushumayelayo manje. Asilixubi nombuso walelizwe bazalwane. Verse 15. Ngakho-ke nxa nibona amanyala encithakalo ashiwo nguDaniel umprofeti emi endaweni engcwele, ofundayo makaqaphele. Right. 16. Khona abaseJudiya mababalekele ezintabeni, ophezulu kwendlu angehli. Ngizocela ukuthi ngime lapha kuverse 15. Ngakho-ke nxa nibona amanyala encithakalo ashiwo nguDaniel umprofeti emi endaweni engcwele, ofundayo makaqaphele. Njengamanje siyafunda bazalwane. Njengoba ngikhuluma njena nje ngiyafundisa. Sifundiswa kaNkulunkulu. So ke akaqaphele ofundayo njengamanje ukuthi kwenzakalani. Le audio bazalwane bengithi ngifuna ukuchaza leli verse uverse 15 siyokhotha incwadi kaDaniel. Njengamanje sekuphela ama minutes awu45. Ngicela ukuthi ke siqhubeke nale ngxoxo kwi-audio elandelayo egameni elihle Nkosi yethu Jesu. Ngenzela ukuthi mawulalela ulalele uqede uthola ithuba lokudlinza ngalezi zinto ucabange ngazo, andukuba uphinde ulalele enye i-audio futhi. Angithandi ukuthi i-audio ngiyenze ibe inde kakhulu. Uthi mawuyafula uthi masuqhubeka usaqhubeka kahle. Ngifuna ukuthi uyilalele uyiqede bese ukwazi ukuthi udlinze ngayo, uyinikeze isikhathi ucabange ngayo. Impilo yakho le. Uma ngabe ungowesifazane, wethu ushadile noma ushadile uzwa le ndaba, akuyivalele wedwa nje uyicabange. Andubu uyishare nopartner wakho uma ushadile. Andubu uyishare nabantu bakini nengane zakho uma ukuthi awushadile. Then andubu uyishare nabangani bakho. Ufuna uNkulunkulu. Yabona? Awufuna inkosi usekusithekeni ngomthandazo. Uyocabanga lezi zinto uyodlinza lezi zinto. Umuntu uyeza uthi uyathinteka enhlizweni yakho. Abanye iconviction bazalenzeka ngendlela embili. Abanye baba convicted ahlabeke umuntu ngale nkulumo ayizwayo, ngalesi sifundazwe ngalentshumayelo ayizwayo. Ahlabeke. Omunye ahlabeke bese yithoba aphenduka avuma ukuthi inkosi ngonile ngicela ungithethelele. Afuna uNkulunkulu aye eNkulunkulu. Omunye uyahlabeka acasuke, adinwe, anyanye. Abeseqala ehambe bayabhedela abantu bakhuluma kabi, akumuzwe akuzwe nje lomfundisi ukuthi uthini. No. Uhlabekile. Uhlulwa into eyodwa nje ukuthi uyithoba. Abayithoba abawuphakanyiswa. Yabona? Lento ukuthi uzokhuluma kabi uhambe ungcolisa abantu ubonisa ususetshenziswa uSathane. Uphawu lokuthi uhlabekile. Iyakuthinta lento, uyathinteka kuyona. Instead ukuthi uphenduke uyithobe, ushiye yonke lento ubuyele uNkulunkulu ophilayo, ukhale, ucela uNkulunkulu akusize, ucela umusa wakho akhawukele ngawo, akusiza akugeza akuhlambulule. Usuyaqala manje uvumela ukusetshenziswa uSathane ukuthi ungcolisa abanye abantu, ukhulume kabi. Uya-eda lapho edi izono zakho. Umuntu izono zakhe zakumfumana. Khona ivesi lisho njalo kwi-Old Testament encwadini kaNumero, Numbers, Book of Numbers. Senkhohle ukuthi chapter bani ukuthi izono zakho ziyokufumana. Khona izinto abantu abazenzayo kuphela iminyaka bazenza kwaze kwakhohlakala. Kwaqala izinto ezintsha baba busy ngazo, kwagxila zona engqondweni zabo, bakhohlwa amaphutha namacala nezinto abayikhulumile abazenzile kudala 20 years back, 10 years back, 5 years back. Sebekhohliwe abantu. Ngicela ukukutshela, ngicela ukukukhumbuza, uNkulunkulu akakhohliwe. Imisebenzi yonke, amazwi onke wakhulumile, imicabango yonke oyicabangile, imidlinzo yonke oyidlinzile, izinto zonke uyibuke ngamehlo akho, izinto zonke uzizwe ngendlebe zakho, indawo zonke uyihambe ngenyawo zakho, yonke imisebenzi yakho, wonke action, yonke impilo yakho isazomiswa phambi kwesihlalo sokwahlulela. uNkulunkulu akakhohliwe. Into uNkulunkulu ayikhohlwa is when uvuma ukuthi inkosi ngonile ngicela ungithethelele uphenduke. Then uNkulunkulu uyophonsa olwandle lokukhohlwa angaphinda ayikhumbule izono zakho. Then uyokusiza uNkulunkulu akusindisa akuhlenge. Uma ngabe uNkulunkulu eseyiphindiselela kulelizwe eselethula kwakhe, because uwahlulelo kwakhe. Ungamelana nathi sikhuluma iqiniso lezwi kaNkulunkulu, ukhulume kabi, usihlambalaze, ufuna ukuthi abantu bangasithandi, bangezwa abantu iqiniso, umelane nalo usetshenziswa uSathane.
uNkulunkulu uyena uNkulunkulu wempindiselo, thina ngesisho lutho, thina siyakuthethelela. Siyakhulekela futhi ukuthi uphenduke. Usaphila kusenethuba. But siyezi isikhathi sempindiselo kaNkulunkulu. Uma ungaphenduki uyobhekana naso ngelinye ilanga. Kungcono nje ukuthi uyithobe mntaka baba wehle. Phenduka uvuma ukuthi inkosi ngonile kunjalo. Kwande ububi manje emhlabeni nje ubivesi lisho nje. Ngiyabonga kakhulu bazalwane egameni lenkosi ethu Jesu. Kwi-audio elandelayo ngifuna siqhubeke nalenkulumo sesiyohlola manje incwadi kaDaniel from sithathela lapha na kuverse 15 uMateyu 24. Kunento engifuna siyikhulume lapha na kuDaniel, si understand isiprofeto sika Daniel. Inkosi yomusa sibusise. Amen.